Hello guys, Ninjani, welcome to my YouTube channel. Lapha umshayi fundisa uThimo ukushela squad lesesithathu usifundisa ukushela ke and wenza dume ngazo noba naziyo ukuthi umshayi no boss lady bahlukene. So boss lady uplana ukudestroya onke ama-relationship abangani bakamshayi Abafanatheboys. Ubuyela boss lady omdala ebesimazi ongafune kuzwa umshini ngabafana ifuna elida ngafuni nje abantombazane ukuthi ajole Ntando-ke la bamudla ngezakhe kwayisuta uNtando benoplate boss lady akazwile kwimachine seqalele ngonkalakatha unkalakatha uluzile ke manje sazi ukuthi episode 5 Abafanatheboys ziyakhala kwangempela futhi indaba yokudlala makayibuki ilink ikhona description kuma comments kunelinki klikha leyo link uyobuka episode 4 uma ungakabuka konke episode ya-new maqala ku-episode 1 uzofikela ngoba episode 5 uzophuma soon. Danko. Ngizokutanda kuze